Sengibona. Usiphiwe wakaMaduma lo yebo, also known as uMongameli. Namuhla sisebhetali extension 23 ku recruitment drive. Lana siphethe uSes Precious. Ses Precious sawubona? Yebo ninjani? Siyaphila kunjani mama? Siyaphila nathi. Awusitshele ke mama, uSes Precious usukaphi? Sanibonani imphakathi wase eBethel Ward 23 ome ngaphambi kwenu Precious wakaNomganga usuka eMalahleni Ward 21. Okay, uSes Precious asuke kude kanje ezebhetali uzokwenzana ebhetali? Sikhathele i-service delivery yadingeka kakhulu la eMpumalanga. Istrata zimbi akunamanzi so ngiyacabanga ngihleli ngiwane ekhaya ngithi no njengoba bane recruitment drive ebhetali lento iaffects thina sonke namathi ngize ngizoba ingcenye yayo i-recruitment drive. Ngiyabonga. Ngiyabonga mama. Mama ungitsheleke yini ofisa ukubona iSDP iyenza la emphakathi wasebhetali? Kuthiwa kusemzinona ngithi yebo. Yini ofisa iSDP ibasiza ngayo la ekhaya? Njengoba bese ngichazile manyiza lana ngiyangena ngiyabona akusimnandi kakhulu izindlela kubi idodi nje kudodi uNkulunkulu akahlale eceleni kwendawo edodi kudodi konke nje from eMalahleni. Sidinga ukuthi iservice delivery isiklinele iMpumalanga yonke as a whole isilungisele abacashwe abantu akubuyele ubuntu emuntwini. Ngiyabonga. Ngizwile mama uthi amandla awubuyele back to umphakathi. Amen. Umphakathi kubo wona oyithathela izinqumo. Amen. Ngikuzwe kahle mama. Ses Precious sibonge kakhulu ukuze kuzosupporta emzinoni. Thank you Pioneer. Mfethu sawubona kunjani? Siyaphila njani futhi? Ngiyaphila futhi. Ngikhuluma nobani namuhla? Namuhla uphethe inhlakanipho la mfoka Mphephethe. Awu, ubenda uvilakazi. Mfoka Mphephethe awutshele mina ke, yini le ekwenza uzofuna ukuba yilunga lala ekhaya? Cha uputi nginethemba la lo ukuthi mhlambe kuzoba khona lento ebathini impucuzeko. Ukuthuthuka mhlambe amathuba omsebenzi ebona njengathi thina siqhamuka ngale. Asithi sofuna umsebenzi. Nginethemba mhlambe lo ukuthi sonke sizowuthola. No mfowami ufike endaweni eyiright ngoba into esiyilwelayo ukuthi ulusha mfowethu alivulelwa amathuba omsebenzi. Kungathiwa liyavilapha kanti amathuba omsebenzi mfowethu awekho. Ngakho ke mfowethu awufike ekhaya eliright mfoka Mphephethe. Sibonge mfowethu kuba nathi namhlanje. Hayi kubonga mina ubhuti uthi ngifake into zakhona.